ukhetha inkosi enkulu yasebuhleni kaManazaretha uNyazi Bezulu. Shumela uShabangu lo ithempeli lasemoyeni ophongolo. Bantwana bahle basezulwini ngime phambi kaMnikazi into zonke. Igcwele ngachichima. Ngiyafisa uNkulunkulu nabakithi bebelani ngikaphuze bese ngideda ngoba indlela endlela. Akukuningi umoya wodwa uNkulunkulu wasebuhleni kaManazaretha Nyazi Bezulu engicela usikhumbuze wona siyintsha nami ukhumbuze wona. Ukuthi ukudumisa wena Nkosi yamakhosi akungathi kepha kungabasithumileko okuyibona abasosizini esingamanxusa abo. Kusho lokhu Nkosi yamakhosi ngoba ukhokho zamkhulu lapho kwaShabangu ophongolo insizwe ithanda bonke abantu ihlala nabegcekeni. Wawuthi uma ukhuleka uzongena ekhaya ufulambile uphakele ukudla uthi awunandawo yokulala kuningi. Laze lishintshe ikhaya labakhulu ikhaya yibonke ezihlukene osimelane onkosi oDlamini osibanibani. Kuthiwa ngekafalaza lezi insizwa umndeni kaFalaza lo. Kodwa ukuhlunga leyo insizwa zakhula lezo insizwa zaphuma imizi yazo zagana zakhanda imizi. Ithema isihambe emhlabeni yona yasola indawo la izobekwa khona ukuthi ingabekelwapi ngoba yahambela ehlane. Ithuna la kumanje sehlane la bekwa khona insizweni eyikhulisile. Ayike yavuma ukuba ingcwatshele kwayo kodwa ibasebenzele. Umkhulu yamzala ungabe ezohlunguhlungu ozala ubaba. Insizwa eyathi mayifika izala mfalaza ukuhamba kwayo emhlabeni yathi lele ebusuku ekhaya kwavutha umlilo emnyango endlini engenafastela izange iphume endawo yakhala ziyahamba emhlabeni. Umkhulu lama yona wathi kuganga umuntu ezekhaya amaphoyisa ezothatha isigangi afika yena umkhulu nobayini athi uphi usibanibani athi umkhulu akekho loyo bathi ngoba akekho sothatha wena siyokubopha egameni lakhe. Waboshwa ngenze lutho wathi mahlangana umndeni ukhulunywa ukuthi uboshiwe umkhulu kwasakhishwana ngenkomo ejele. Wakhishwa inkomo uza kwaShabangu ziyokhulula lensizwe yasekhaya. Wathi makufika ejele kwafika ukuthi umkhulu saphumile nezibhandi zasejele uyolinya kwathiwa lezi inkomo ngoba bezokhipha yena nangakekho sesosale sikhulula wena kwakunomza wakho okhona nomunye wayikhona inkomo zazimbili usewosala kanjani. Yathi mayibuya lensizwe sifanele sejele ifika inkomo zakho kuyazazi bendise ekhaya. Ithi yona ngoba usikole lona ngelandwa kithi babekwayila wachaza omunye wathi bezokhipha wena Shabangu kodwa bafikanga basikhishwa isibantu njengoba ngekho nje bakhishiwe yashaya phansi ngaleso sikhathi ngomkhulu yahambe emhlabeni. Kodwa ekugcineni intwana labadala sekufanele bebone wena phansi kwamanzi uFalaza ehlezi ethempelini laphansi kwamanzi ehlezi nogombela zabiza ubaba ongizalayo elele emini zamthatha zamfaka ngaphansi kwamanzi ngoba zazi kahle ukuthi inkane kuye akekho oyikhona ngokushumela ngoba kuthiwa kangena esontweni athi ngeke afakeni lokho. Kodwa ushembe zayihlenda phansi kwamanzi umkhulu wahamba evutha wathi mntanami lapha ngihlezi noshembe amancebe yakhumbula ngasha mina kodwa yibona ibazi ngipholiswa ngishembe. Wathi uFalaza ngicwakele ehlane kodwa ngibona ngihlezi ekhaya manje inanga ushembe. Wathi umkhulu nobayeni ngahamba nginenqa ngingenejele ngokungemthetho aphinda ngakhishwa kodwa inhlawulo yonke leyo ikhishwa ngishembe uhlezi phambi kwami. Ngakho mntanami inkinga yethi yonke emhlabeni akekho sikhonzelayo. Sikhethile mndenini ukuthi wozohamba uyosikhonzela ushembe ngoba silapha nje siluze mawungekho wena ngalo uhambele oJudiya uhambele obuhleni lakhona kuNyazi Bezulu. Ngesikhathi uhambele uNyazi ngathokoza lezansizwa la amancala yakhona njengoba siya. Yaphatha amalensizwe yakhetha inkosi lengibaba yathatha uNkulunkulu kaShembe ithumeza insizwa zakubo sisizukulwane sayo ukuthi njengoba sila mase sikhohle ukuthi emva inkolo yangena kanjani laso abantu wakhona njengoba abantu sihlala ukuthi mayikhala uShembe ufika ngathi siphakathi kumkhalisi. Lokho ngumusa ugombela ukuthi njengoba ngilapha kumele lezo nsizwa ayibona amancebe ezangabe ehlala ingene egcekile. Semphetha Nkosi yamakhosi ngonyaka ka-1983 wethu ugombela inkosi yazo lapha nomama wasemahlabathini umama Masithole salwazi ngesidala sasikhamba emsinga sinendlela eyivulekile wafika ugombela ephethe ingane wathi mama uSithole ngilethe nathi ingane kuwe ikhamba kuShembe mina ngishembe mina igama layo uDumisani fanele ufike emhlabeni ngikhethe wena ukuthi ayizalwe nguwe.
washintsha ubaba wathi kodwa ngibonani umuntu wenkosi awumbuko ukuthi ngakhanyise kuliphupho ngavela ngathi ngibona imbimbi njani ngisho ubabona ekhaya kasekho nami sengigugele iyofika kanjani lengane emhlabeni wathi kodwa ngisiphumile ezulwini fanele ifike emhlabeni igama lami nguDumisani wathi kulungile ikhona insizwa ezashadela ngicela unginikeze ngizoyihambisela esebhinene Bosberg lapha ngaseWhiteville yathi mayifika lapho ubaba yathi Shabangu ngithunyiwe seyizake ngovuka nathi emini ithi kufika uNkulunkulu othe ungishembe ngoba ngasona undimi emahlabathini wathi uletheke imingane kufanele ifike emhlabeni manje ngicela ukuthi sengimdala nobaba wami akasekho ngiyacela ukukunika le ngane Shabangu yamkele mayisifike emhlabeni ihlabele imbuzi uyiphi ukuqonda ngoba mawungazukwenza lokho izophandlalelwa ikhambe ngoba ngiyayikhotswitha ngiletha kuwe kimi kahle kahle kimi ngesavuma lutho wena umuntu amqeda kufika lapha ekhaya ngicela ukukunika kwesibusiso sakho uthi baba ngavuka ngathi impela ngiceda shadelwa nathi titi lami unginika ngezandla kuyanikwana njena wathi ushembe lona ukuthe angilethe lapha wathi ngiyamkhumbula ushembe ngomkhulu wathi kulungile ngamukele kanjani wathi khipha u5 yamukele wawukhipha u5 kwaba muhle umama wayekhona ngaleso sikhathi umama Masibiya yafika insizwe emhlabeni yathi mayifika isikhulakhulile mayithunywa amanzi ifika ithela uparafini makuthiwa yolanda imbuzi ingene endlini embhedeni iphambanisa izinto wasekhumbula wakhuphuka umama semahlabathini wafika ekhaya kwaShabangu wathi ngane ngathi mayisifike ngakacathuli kongibiza ngizogcina usiko lwayo olwathiwa mhlembe wakwenza ugogo lokho akwenza waqonda yaqonda ingane yakhula yafunda ingane yapasa ikhona namanje yaphila iyo lekhulumayo abantwana bahle basefuna leyo ndalo yilethe uNkulunkulu ukuthi noma ngabe kunjani osemakhosi yabo nyazi bezulu noma ngabe kukuphi noma ngabe kunjani nyazi bezulu insizwa eyingane nani intokazi eyingane ake sikhule sibe ikusasa elihle lesonto ngokuphila kwethu edemeni lethu sheba phumula phila ezubunandi ngokuNkulunkulu wasezulwini ngeke inkosibusene kuzini